Sanibonani bangani, Yebo. bocho, mashem. Sithi namuhla sitokhuluma bathi the giant picnic blanket. Lingaphuthela yini Yeah. mhla 14 14 Feb. Ukona uyabo? hlala phansi. Ungazi sothuki. Uthi Mhla 14 Feb guys. Yeah. Okay, so Mbombela Stadium mhla 14 Feb from 10 to nabo 7. Ni make sure ukuthi niyakuthenga ama-ticket guys. La ma-ticket ayatholakala Shoprite complete tickets and then boy you save uyawathola and then nawathi nje ukuthi mhla 14 akukho la uyakhona enevele awukalinze lutho ufana nami yabo nami akunahe so then asambe sohlangana lapha into bekhona Bonqoka bovu phela. bathi nibe red Nebe red ka. mina ngidoba white ngef Yebo, nami ngidobe white angithi ngemlungu vele. exactly ngiyangichaza bangani bami ninganithemba ni And isitobe khona thina nabo sisi nabo D, sibe khona nabangani bethu. ngathi kahle ngene nisiphoqa lapha ya Sitonibonani khona guys. Mhla 14. siyabonga bangani